Hey, okay. Uyaphila mfowethu. Ikhona ngale wethu. Hey, man, hey. Yayi, uyeke lo mbuzo obuzayo mawuthi ushuthi wathula ngamabomu uShembe ngesikhathi uMandela efika emhleni ukuthi akayena uMandela. Uyabazi uShembe. Okay. Uyabazi uShembe? Iqili. Shembe. uShembe isigebengu. Sasezulwini. Uyabona umfundisi. Yabona umfundisi ombamba ngqi uShembe mbamba athi ngingakubamba. Uyayifihla umfundisi uTombela. Uba ulalele kahle umfundisi uTombela mangabe ukuthi ukhuluma ngoShembe. Uma engenalo ulaka ukuthi ngalelo langa nje uNkulunkulu uvumile ukuthi akhulume maye nolaka usuke engabe sakwazi ukuthi amveze kahle ukuthi lo uNkulunkulu kanjani. Womfica kahle nje umfundisi uTombela mfowethu uma kuthi ukhuluma ngoShembe nje echaza uShembe uyena mfundisi okwazi ukumbamba ngqi ukuthi ngakubamba uNkulunkulu. Uyayifihla uyamazi uShembe. Mazi uShembe umfundisi uTombela ukethi isigebengu lesi. Nami ngiyasho nje ngoba nami siyayixoxela lapha ku-TikTok umdlalo wey'ngane. Kodwa yeyi yiqilo yazi uShembe. Yazi uShembe ukufike kuye Mageba ngane yakwethu. Unosisi uhluphekile. Uhlupheke ngaphezulu kokwenza. Ya. Usizi lokuphethe ngalendlela edida ukwenza. Ufika unikele ucele impumelelo. Eyiphethe uShembe athi uyakubuka uShembe athi wele ngane ukuba iyabona isalelo yiviki elilodwa lokuthi yokuphila iyahamba ensukwini. Ebese uShembe ethatha lesi sibusiso sempumelelo. Asifake ekuthenini uphila iminyaka ngeminyaka. Usuke wena kuShembe uthi hayi uShembe ngaguqa kuye uShembe akangangisiza ngafika ngihluphekile akangizwelanga ngaguqa kule impela unyazi mina ngacela kodwa ngiyitholanga lento engiyicelile hey kanti wanginika into enkulu yiqili uShembe. Wengane wethu yabazi uShembe yiqili leli elasezulwini. Yabona umfundisi okwazi ukumbamba kahle ambambe ngqi ukuthi ngakubamba umfundisi uTombela.